Siyabonga Nkosi engcwele, Nkosi ephakemeyo. For you alone are God, you alone are worthy to be lifted up. We praise you this afternoon egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Asimbona omunye Nkosi ongalinganiswa nawe empilweni zethu. Sibabhekile bonke uNkulunkulu asimtholanga ongafaniswa nawe. Wehlukile nabanye uNkulunkulu. uNkulunkulu owayekhona khona, uNkulunkulu esingathembela kuye. Ugcwele umusa, ugcwele uthando, ugcwele ububele egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Almighty God, siyabonga Almighty Father. Akukho baba okwahlulayo. Thatha indawo yakho namanje. Siyezwe lakho uNkulunkulu wethu ongcwele, vala indlebe zethu, vala inhliziyo zethu, vala imicabango yethu. Kepha silalele ngokwakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. We ask for your fellowship through Holy Spirit utahlanganyele nathi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba uthongcwele, dabula-ke ngezwi lakho uNkulunkulu ongamandla okungashiyi lutho. Sebenza Nkosi uphilisa abagulayo ngezwi lakho. Wathumela izwi wabaphilisa abangcwele bakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Izwi lakho liveza ukukhanya, izwi lakho livula indlela nakahlonga sibi, izwi lakho lingwena uqobo. Baba siyabonga ukuthi izwi lakho Nkosi uma lizokwehla angeke lisishiye silamatha, angeke lisishiye sifana ngegama lika Jesu waseNazaretha. We pray O Lord God ukuthi ukhulume izwi lakho kithi ngoKristu inkosi manje naphakade. Amen. Sesame ngenyawo. Allow me ukubingelela abaqhamuke inkonzo siphakathi egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, siyabonga zamani kakhulu. Singamshaya izathu zamani egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu kwanda mntana, siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Without wasting any further time, egameni lika Jesu waseNazaretha, siyabonga that you are present kulo first day we Holy Spirit conference. Moyo ngcwele bazalwane abashiyani, umuntu efana, umshiya umuntu ehlukile kunaloko afike yikona egameni lika Jesu. Esikufunayo nje ukugcwala yena umoya ngcwele. Uma sigcwele yena uyonqoba yonke into. Sikuyo kule conference egameni lika Jesu. Allow me to introduce the servant of God. He has been with us bazalwane. I think unyaka wesithathu noma wesifo kule conference egameni lika Jesu selokwe nathi yesayiqala. Phela bazalwane kune specialist zenkonzo ethile, uyabona ukuthi umuntu uyispecialist enkonzweni ethile, enkonzweni ethile, enkonzweni ethile. Kule nkonzo bazalwane uNkulunkulu umnikile yona yokukhuluma nje ngomoya ogcwele. Umnikile yona ingakho sesiqinisekisa ukuthi uba khona kule nkonzo kamoya ogcwele egameni lika Jesu. Amen. He is coming from a Holy City Fellowship Church ekhona ke bazalwane endaweni zonke egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga uNkulunkulu ngaye, usifundisa omningi, siyafunda apostoli ekwenzeni. Mina ngifunda ngokubona umuntu enza egameni lika Jesu. Amen. Umuntu ovulekile bazalwane ngandlela isimangaliso, ubona naye uqala ngathi kade wahlangana naye. Amen bazalwane. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Without wasting further time, allow me to introduce ubaba umpostoli uSD Mbuyazi egameni lika Jesu. Siqhubeke izandla from Holy City Fellowship Church. Siqhubeke izandla. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Singaphambisa izandla bathandekayo, siphambisele inkosini ephilayo. Ungobukhazimulayo, ungongcwele, ungothusekayo, ungoqinisile, ungothembekile, ungolungile. Neindlela eziphakeme engalinganisa abantu. Ukuhlakanipha kwakho akekho ongaqhathaniswa nakho. Ujulile, ubanzi, uphakeme. uNkulunkulu ngokwakho awenziwa abantu nayimvelo ukuthi ube uNkulunkulu. Izulu libe khona wena usukhona uNkulunkulu. Umhlaba ube khona usukhona. So awenziwanga izulu ukuthi ube uNkulunkulu nomhlaba uwenzanga. UnguThixo ngokwakho. uNkulunkulu ophakeme, ongcwele, othembekile, oqinisile. Izizwe zonke siyalifakazela igama lakho. Bayede wena owukhona nokhona manje nozayo. Siyadumisa nangalokulunga thema labo bonke abasindisiwe nabakholwa kuwe. Winqaba yethu esithi masingene kuyo sicashe izitha zethu ingabe sasithola. Uyindawo yethu yokubambelela, uyindawo yethu yokuhlehlela,
mazisinetha phambili sihlehlela kuwe. Uyindawo yethu uNkulunkulu wethu ongcwele yokusithela. Masika sasithela kuwe abakade besibona basiboni. Bayede wena usifihlela ukuphila kwethu. Wasifihla uthandweni uyasemboza nangesandla sakho. Bayede uNkulunkulu ongasisusa isandla phezulu kwethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu onothando olunganqamuki, onomuso ongapheli, onobubele obunganqamuki, oneNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyakudumisa nasebusuku ke namhlanje. Bayede wena othandekayo nowaziwayo. Impela uNkulunkulu ogcwele inkazimulo. Phakamakela ngalokulunga. Cela izwe lazi ukuthi uNkulunkulu nguwe. Umhlaba wonke wazi ukuthi nguThixo. Baba wethu ongcwele egameni lika Jesu siyakunikeza udumo lonke. Khazimulisa uJesu ke ezinhlizweni zethu, emphefumulweni emoyeni wethu. Ndodana yakho uJesu Kristu mayikhazimule. Baba wethu onamandla onke sisemthandazweni. Thatha udumo lonke. Wena wasithanda kangaka singakakwazi thina wasazi wena, singakakuboni thina wasubona. Phakama ke langa lethu esithi mase uNkulunkulu wethu ongcwele sifike kulo kukhanye konke. Thatha udumo lonke nesibongo. Shayela uJesu izandleni bathandekayo. Eleze mfanele uYesu. Maka shayela uJesu izandleni enkulu bathandekayo and give him praise tonight. My God, hallelujah. Singathatha indawo zethu ehloniphekile bathandekayo. Hallelujah. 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 Hlengiwe limnandi leliswi. Hlengiwe nekhasi le. Hlengiwe ngomusa hlengiwe. Hlengiwe Kumbulu Jesu emufingi. Kumbulu Jesu kumbula malanga onke. Kumbula malanga Ihubani hamende.
izandla ezingcwele bathandekayo. Ngezandla zombili ngibukela ithuba kumoya engcwele isithandwa sethu. uNkulunkulu omkhulu webandla, umholi nomqondisi webandla lonke likaKristu. uNkulunkulu ongcwele ohamba phakathi kwethu osifundisayo, osithwalayo. Oyisibani phambi kwethu inkanyezi, uyinsika yomlilo aphinda bensika yefu, umphongolo. uNkulunkulu siyahlonipha ubukhona bakhe bathandekayo phakathi kwethu. We sinesiqiniseko ukuthi unathi. iBhayibheli malimkhomba limkhombe ebandleni, sangaba yibandla nje elimkhomba kwezinye indawo, kodwa iBhayibheli noNkulunkulu noJesu umoya ongcwele ukhonjwe phakathi ebandleni. Jesu uthe ngeke ngishiye nodwa ngithulele ngisho manje. Uthe ngeke ngishiye nodwa ngishiya nomduduzo umoya ongcwele. Futhi ibandla lisele nomfundisi, lisele nomoya ongcwele. Aw amen. Yeah, ibandla lisalanga nje namadoda esonto nomama abathembekile abaqotho. Lishiye nomoya ongcwele. And praise be to God. Ukuthi uJesu emseni wakho omningi uma ehamba eshiya ibandla emhlabeni angalishiyi lodwa. My God, hallelujah. Lisale noNkulunkulu. Iyo lento mina ngisiqiniseko esithi qiqiqi. So sengavuka ubani selate. Ibandla likaKristu. Ngeke liqotshwe umuntu. Amen awulingane into engishoyo. Ngazi ukuthi ngikhuluma kwenye inhlangano nje, ngikhuluma ngalo ibandla likho lo. Sangathi imvume ngamaningi makukhuluma izinto ngawe. Ibandla likaKristu ngelinqotshwe. There's no system of the world, nothing on earth planet. Akho lutho ela emhlabeni nendlela eyithile ekhanda umhlaba namacebo ayoba namandla okuqoba ibandla. Hallelujah. Ngizothandaza njalo bangeshumayela manje. Uthi uJesu ekhuluma wathi phekwa lidwala uzakulaphi ibandla. Wayesayina umuntu wasezulwini. Wathi amasango eHades. Hades liyi-1 kodwa namagates amaningi. Wathi angeke lahlule ibandla likaKristu elakhe. Angisho isonto, ngisho ibandla. Angikho sho kahle, angizwanga ngesonto, angizwanga, kodwa ngize ngebandla. Bonke abantu abazelwe ngembewu engabuni bamamukela uJesu Kristu kuyinkosi nomsindisi. Bahlanzwa ngegazi, bazalwa ngezwi. Uthi uJesu ke amasango onke eHades angeke lahlule ibandla. Shabathu ase-west, ase-east, ase-north, asenyakatho, aseningizimu, asempumalanga, asentshona, alekho isake namandla phezu kwebandla. Ohlabeleka hlathi wakho umuntu onamandla. Semkhule wethu Nkosi isilekelele silazi ibandla likaNkulunkulu. Shiye nomoya ongcwele bathandekayo.
He is our guarantee. Wisiqinisekiso sethu. Umhlabelo waseluthela wawuthi mhla amandla ephela athi Jesu yelekelela. Athi wena ungamandla nendlela. Athi ngiyokuhlabelela kahle Jesu lapha. Ndoda kaNkulunkulu umuntu wasezulwini. Hey, the great man bathandekayo, the father of this house. Kanye noNdlunkulu lapha ekhaya. Abantu abayisibusise embusweni kaNkulunkulu ophilayo. Amen. Esibathandayo. Ngenxa kaNkulunkulu wabo sisuke eshowe size la. Siyabonga kakhulu Pholoba kanye nomama uNdlunkulu siyaphakamisa izandla once again for 2024. Uthi uNkulunkulu aphinda sivulela ithuba lokuba sizokhonza ibandla likaNkulunkulu kwi-great phansi kwe-grace yenu. Weqiniso bathandekayo ukuthi asikuthathi kancane lokho. Ukuthi sivele emthandazweni yenu asibona abantu bamathuba. Asikhulekele futhi namathuba. Siyajabulela uma inkosi ingakhombi thina ikhomba abanye. Kodwa mayisuka ikhombe thina kuyasikhalisa. Abantu abaningi mawusengane uyakujabulela ukushumayela. Mawusemncane. Mawusukhulile kuyakukhalisa ukuthi uzokhuluma. Obenye izinto engizokhuluma ngazo ngomoya ongcwele uzozizwa nje. Kodwa akulula nje ukucabanga. So siyamthonga kakhulu, siyabonga uNkulunkulu. Amen. Amen. Cela simashayele izandla bazali bethu. Umuntu wasezulwini ambulisa onke ama-guest akho. All the servants of God, men and women of God, engibahloniphayo ngicela ungawamention ubusuwamentionile mphathi wami. Ngicela ukubahlonipha bonke abagcotshwa bakhona. Omama abahloniphekile bonke bakulendlu, nobaba, ntombi neinsizwa. I-worshiping team engihlabelela kamnandi lapha ekhaya neband yonke. I-ministry yonke bathandekayo isebenzela ekhaya nobhuti umshuda. Molweni nonke bathandekayo kwelihle igama lethu. Sanibonani begameni lenkosi yethu. U-Amena ungane sibingelelo sanibonani egameni kaJesu. Amen. Cela sifundise lenkosi bathandekayo. Ningaphatha kabi ithoni yami angikhubekile. Angiright. So mangikhuluma kanje ingoba inature into engizoyikhuluma isafuna ngikhulume kanje. Makumemezeka kuzobe kuseyibina futhi. Kodwa sona isikhathi asizoba side. Bese siyathandazana bathandekayo. Sifunde incwadi yeSambulo chapter number 22. Sifunde no verses number 17. Ngelo ngifundelayo angifundela ngolimi lwaKwaZulu. Sinama verses a few just so afunde bathandekayo mhlawumbe. Azobebuka nendaba kaMoya Ngcwele shortly. Bese siyakhulekana nina benkosi. Sambulo chapter 22 verse number 17. Yes. Umoya nomhlobokazi bathi akusenzeni ube umlobokazi for now. So buye simfake umhlobokazi. Siphuza umhlobokazi. Umoya nomhlobokazi bathi woza, nozwayo makathi woza, nomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Cela phindela ke bhuti wami. Right konke ke manje. Yes. Phindela manje. Umoya nomlobokazi bathi woza, nozwayo makathi woza, nowomileyo makeze, othandayo makathabathe amanzi okuphila ngesihle. Somebody say amen. Amen. Samba uphethe ulimi lwesilungu angifundele.
Incwadi yeSambulo chapter number 22 sofunda no verse number 7. The Holy Spirit and the bride, the church believers say, come. All right, version EP version of Amplified. Okay, go back up. All right, the Holy Spirit And the bride, the church believers say, come. And let the one who hears say, come. And let the one who is thirsty come. Let the one who wishes to take and drink the water of life without cost. Somebody say amen. Mhlambe bathandekayo singakaqhubeki nokushumayela izinto ezimbalwa. Kunama points of 3 esiwakhuluma ngawo mase siyathandazana. Mhlambe singakaqhubeki bathandekayo sivumelane ukuthi siphila ibandla likaKristu sinyathele emhlabeni wekhathi zokugcina. Insuku esikuzona manje uzokugcina. Noma amen ungevumelana nalokho ngishoyo kodwa kuzophindwa khona ezokugcina. Amen. So ezokugcina imbhalo, abaprofeti, imvelo, imibuso isho njalo. Sengaba yibandla kuphela nje ethule. Kodwa imvelo ihlulekile ukuthula. Nemibuso nje iyahluleka ukuthula. Inzalo kaJakobe uIsrael umemeza kakhulu uyena oyiliwash necele ngelikhulu lokubuya kaJesu. Uyena umemeza ngendlela ezwakalayo sekuhluleka nje. Mhlawumbe sengaze kushoda abantu abanga interpreter ukuthi uthini uIsrael nje ubumemeza nje. Uyamemeza manje. Umemeza ngeIran manje uyamemeza. Ibandla kodwa ke ubonakala ngathi liyahluleka ukulizwa lilacilongo. So imvelo nayo iyamemeza. Ibandla liyahluleka ukuzwa lelacilongo elimshawa imvelo. Kukhona into elishoyo. Siphila esikhathini sokugcina uJesu lo omenyezelwa abaprofeti menyezibheka uthi uyabuya. Thina siphila ke emhlabeni nasesikhathini la ngabuya ngaso khona. In the absence of your amen, I will continue. Jesu uyabuya. Oh, kodwa ngiyosiva Thomla. uJesu uyabuya bazalwane. Azona insuku lezi bathandekayo zokuhlala nje. Tusindiswe kube sangathi uyadlala. Insuku zokuqoqa. Incelula. Ibopho ukhalo. Insuku zokumesaba uNkulunkulu lezo. Umeke wajwayeleka ngephutha ngesikhathi edlule kuyacelakala manje angabasajwayelwa manje. Akuzona insuku zokumejwayela. Uma kuphileke ningalimali, uma kuphileke esonweni kwenzeka ngesikhathi edlule kuyacelakala ke manje. Akuzona insuku zokuphila esonweni uma usindisiwe. Insuku set your house in order. Insuku zokuba ibandla livuke. Qoqa neassign qoqa izinto ezisela makunezikhala kwiassignment zigcwalise kuyashesha. Uma kunezikhala kulento uNkulunkulu adinga ngazi assignment ngisho kanjani ngesizulu kodwa ke uma kunezikhala kulezinto ezizofuneka enkosini thunga ingubo yakho. Qoqa izinto zakho ngokuya kuyaphuthuma. Uma kukhona inkosi ekhulume naye engakayiqali into ayishilo akasukuma yenze. Akuzona insuku zokuthalalisa. Akusezona insuku zokuplana manje, insuku zokwenza. Oba lo kade menyezelwa abaprofeti menyezibheka uthi uyeza. Kuyabona kathi insuku ziyasoleka. Angikhulumeli ukwethusa ngazalwana ngoba nakho kuba umzalo othusa ukuthi uJesu uyabuya, uyasithusa lokho. Uthi kanti uphile kwani vele? Awukwazi ukuthusa ukuthi uJesu uyabuya. Nezwe lethuke ukuthi uyabuya uJesu nawe wethuke ukuthi uyabuya uJesu kanti udlalela ziphi.
but there's only one reason engakwenza uJesu uthi uma kuphuya buya uvuka uhlevana emzimbeni ukuthi niyakwenetana mhla ibuya. Yonke ingane entshontsho ushukela makuthiwa ubaba nangemnyango ze-celebrate zonke ezinye zicabanga amaswidi aphethwe ubaba lo ucabanga icala lekashukela. So Jesu uyabuya kathandekayo iqinise ehlulekayo manje ukuluflathela iqinise ehlulekayo uluflathela. I wish I can preach this for the rest of my life. Guys, there's a lot of things that we may say ngendaba yokubuya kaJesu. Sangathi ngaze buye sibe nabafundisi be-eschatology abazositshela ngamahasha amhlophe na-yellow na-brown bese siphinde siba nabashumayeli abazi ngezoyeka zonke lamahasha amaningi angazi ukuthi asho ukuthini abangawaqonda abanye bame ngokuthi uJesu yena uyabuya bame lapho nje bese bekiyeka okuningi bakiyekele kuma-scholars bona bame ekutheni uyabuya kodwa noma ihasha yangazi ukuthi isho ukuthini nazo zonke iy'mpondo eziwu-7 nezitshe eziwu-12 ukuthi uyakwazi usho ukuthini noma uqondi noma uyaphambanisa uma ukhuluma ukubeka eceleni kodwa ekugcineni uyabuya yena. Siyabadinga bazobuya bathi uyabuya kuphela bame lapho bathi ayangikwazi kokunye okuningi kodwa engikwazi ukuthi uzogcina ebuyile. And Jesus is coming back. Siphila esikhathini la ibandla kufanele liqiniseke ubudlelwane bube strong nomoya ongcwele. Sesifikile emhlabeni la ngizekhona siyathandaza. Akuzona insuku lezi bathandekayo zokuthi ube likholwa elihamba nje angazi kanjani. Insuku zokukhanda ubudlelwane buqine nomoya ongcwele. Amen. Ngoba umuntu ozokwenza isiqiniseko sokuthi ibandla lukusendaweni yalo ngesikhathi sokubuya kaJesu umoya ongcwele kuphela. Kode hasina. Basalwane umoya ongcwele enye into eyenza ukuthi uNkulunkulu noyenza ukuthi uJesu angavumi ukuthi mayikhuphuka ey'ndaweni zasemazulwini ibandla lisane lilodwa. Wayenzela khona lokho ukuthi alipreserve ibandla lisesemhlabeni. Kunomthandazo omkhulu othandaza uJesu kuJohn 17 wathi maba ngiyayala ngiyathandaza ukuba laba ungabasusa ezweni. Wayesethi kodwa balonde kokubi. I-question how lento indaba yokufika kamoya ongcwele kwakuyile kwakuphendula leyanto ayithandaza uJesu yokuba silondwe kokubi. Ngoba umoya ongcwele umsebenzi omkhulu mpostoli awenzayo yokuba apreserve ibandla. Bafuthi masikhuluma ngokupreserve abona nabo abantu abadala kushiwo ukugcina into kodwa ingonakali. Kunalo bhontshisi esukuthenga kodwa ngithulela isontweni yazi ngiyangconde khona ngishumayela khona. Kunalo bhontshisi lo wabanibani esukuthenga ofakwa emathinini. Lo yabhontshisi ukwazi ukuhlala kulela thini. Ungahlala inyanga ezu4. Uhleli kulela thini. Ungonakali. Awuyifundi expiry date yakhona kakhulukazi ukuthi uyayibuka ukuthi ubu-expiry date kuthiwa lento izo-expire ngo-2025 kushiwo ngoJanuary 2024 kodwa kuthiwa provided uma izobe isekulethini. Indaba iyoqala mhla iqaqithini iphumela ngaphandle kwethini kuthiwa ayilisi iphume ethinini-ke isizoqala iyonakala. Kusho ukuthi as long as isesekulethini kodwa nithuleni bathandekayo noma ningashisa noma ningabanda kodwa mayisekulethini akudingi nokuthi izingene efrijini mayisekulethini. Kusho ukuthi lethini makubanda iyenza ubhontshisi ube right. Mashisa iba uyenza ubhontshisi kodwa nithuleni bathandekayo ngoba kunjalo nebandla kaNkulunkulu. Umsebenzi omkhulu kamoya ongcwele ukuba lipreserve ibandla. Kungamemeza bathandekayo ukuthi ibandla likaKristu asilonke esilisakumoya. Noma ngavuka uSathane omusha aphume lokhona esikhundleni
kuvuka amadimoni amasha aphumela khona esikhundleni kungene izimo ezintsha angeke anyakaze uyisibani as long as isemoya umsebenzi omkhulu kamoya ngcwele ukulipresent kweli kometha abayokhula ke so umsebenzi omqala omkhulu kamoya ngcwele point number 1 about 3 ama-points osithandaza umsebenzi omqala kamoya ngcwele ukuba aligcine ibandla lingonakali. As long as ibandla lisekumoya ngcwele ayikho into eyovuka eyonyakazisa ibandla. Thina indaba iyoziqala mhla siphuma kumoya. Yebo. Indaba iziqala ibandla maliphuma kumoya ngcwele selihamba ngokujwayela. Futhi indlela yokukhishwa kwethu umoya iyingozi. Siphuma singaboni ukuthi siyaphuma. Kuqala nje to safe praise. Uthembele kuwe. Unokuthembela kuye. Mawuphuma uqala uthembele ezintweni ozenza izolo. Kwathi ngikhuluma kanje. Enye izitha ezinkulu zokusebenza kamoya ngcwele namhlanje. Kuyenzeka kube ukusebenza kwakhe izolo. I'll repeat this one. Kuyenzeka isitha sokusebenza kamoya ngcwele namhlanje kube ukusebenza kwakho kwayizolo. Utholithi ubambelele ekutheni uwenzeni izolo. Uzuhluleke ukumbona wenzani namhlanje. Uthothi manje kubambana kubambana ukwenza kwakhe kuye. Ukuthi izolo wenze kanje. Ucabanga namhlanje uzokwenza kanje. Kwala noma esethi ufuna ukwenza into namhlanje uthi mina ngazi le nto yenza izolo. Ngoba kuyenzeka i-experience yayizolo ibe isitha salamhlanje. Manje number 1 umsebenzi omkhulu kamoya ngcwele ukuba ibandla ligcine lingoniwa lutho. Somebody say amen. Umsebenzi wesibili omkhulu kamoya ngcwele ukunikeza ibandla lethiwa i-identity. Ayikuthandaza kakhulu kanjani. Ukunikeza ibandla lento okuthiwa i-identity. I-identity nina abantu abadala ilento okuthiwa i-identity yilokhu oyikho. Ubuwena bangempela. Ibandla lingenaye umoya ngcwele lilahlekelwa i-identity. Awufundela amaRoma 8 ngoba ngifuna ngifuna noma sihlozomela kodwa sike sathi kuyifunda ngoba ngeke sizodlozomeleka khona ndawo nathi zenza. Romans 8:9 bese siyathandazana bathi. Romans 8 verse number 9. Yes. Kepha nina anisenyameni. Angekho enyameni nina. Kodwa nikuye umoya. That is so much powerful. Lithi iBhayibheli nikuye. Uma hayi nikuwo. Alithi nikuwo, nikuye. Umoya because Holy Spirit is a person. uNkulunkulu nikuye umoya. Come. Uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenayo umoya kaKristu lowo kasiye owazi. Somebody say hallelujah.
lithi iBhayibheli umuntu angenaye umoya kaNkulunkulu lowo muntu akasiye owakhe. Kusho umoya ingcwele asimfuneni ukusonda kulo kuphela, simfunela our identity. Umoya ingcwele uye osisho kahle ukuthi singabakhe. That's why emthandazweni bogogosi noma abantu abadala ukuba inkosi isibuyisela ivangeli. Ivangeli belinala ama-phases awu-3 abalulekile. Eyokuqala yokuthi umuntu ufanele asithi saphenduke. Eyokuqala bekuyile ukuthi umuntu ufanele amukele uJesu aphenduke. Eyesibili eyokuthi umuntu mayisaphendukile washiya abhabhadiswe emanzini amaningi. Eyesithathu ebalulekile eyokuthi umuntu mayisaphabhadisiwe emanzini amaningi agcwaliswe namanje, abhabhadiswe ngamandla kaMoya Ingcwele, agcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele. Bese kuthiwa nayi le-microphone ayiqale kwi-microphone iqale ekuphendukeni ize emanzini amaningi mayisize ekubhabhadisweni kamoya. Ibandla lethu lisuka from straight ezonweni lingahluli ekuphendukeni, lidabule ligudle lifuna ukuya empini, kodwa inkosi mayisibuyisele ivangeli, abantu baphenduke, abantu babhabhadiswe emanzini amaningi. Uma beqedwa lapho balinde isipho sikamoya. Ngoba inkonzo uyithola uma sekufika umoya. Umoya ingcwele engakafika usikhonza. Yebo. Usinikeza identity ongenaye. Moya kaNkulunkulu akayena owakhe. Bathi wahlulele ubaba eshumayela ushizwe ongenaye. Kusho ukuthi kuyibazalwane bami kuyaphoqa ukuthi wonke umuntu osindisiwe makabe naye. Leli iBhayibheli umoya kaNkulunkulu uluphawu. Kodwa nithuleleni bafowethu. Umoya ingcwele uluphawu. Yona makhe eshuthi sinabantwana bakaNkulunkulu. Thina sibona abantwana bakaNkulunkulu ngamasudu. Asibona abantwana bakaNkulunkulu ngokucula ngezilimi. Asibona abantwana bakaNkulunkulu ngokucula insipho esontweni. Bazalwane bami singabantwana bakaNkulunkulu ngophawu kaMoya Ingcwele. Umoya Ingcwele uyena oshoyo ukuthi laba uma khalipilo bahamba nabo. Uma umuntu engenaye kushibile to this generation. Ungabi nayo umoya ingcwele kanti yayi bazana akulula zokugaba ungamdinga uhlulukudla nemali. Amen wena ngazi nani. Amen khona. Amen. Listen to church, why I'm preaching this? I am pushing you. Uthi le ndaba kaMoya Ingcwele ithathe serious. Ngicela ukuphinda ama statements engiwasho every day. Mangikhuluma ngoMoya Ingcwele. Umoya Ingcwele afanele kube umshini wokushumayela. Umkhumbule mhla uzokushumayela. Ma worshipers ngicela nibhekane niphile nje ngiqala niqebe nje. Ngibheke nje kuthiwa abona umshini wokuhlabelela. Kuthiwa wena osilida namhlanje ku worship. Umoya Ingcwele ngiyakudinga, umdinga noma ungeziwilidi worship. Umdinga ungaphethe inkonzo. Kodwa ngithulelele. Umdinga mntana ma ungalidi ngisho uyihomsele. Thwa namhlanje kushera wena.
Umoya ngcwele ngiyadinga. Athi umoya ngcwele ungiyethuka namhlanje ngidinga wena kuzimalana. Ngazi uphekwana. Ngoba wena sihlangane epulpit ihlukane khona. Kodwa kufuneka abantu abazokhanda ifellowship. Abantu ngisapulpit ngiyadinga. Ayikho pulpit ngiyadinga. Uzohlabelela ngiyadinga. Noma ngingasuhlabelela. Umoya ngcwele abe life partner. Ulekelela ububi umtshela usuvuka ekuseni uthi I cannot make it without you. Uthi first step without you sidukile. Isistep sokuqala isinyathelo sokuqala esithatha ungekho sesilahlekile. Udinga ukudlula everything in my life. I need you more than my wife. I need you more than my husband. Oh, and God must raise a generation that will understand umoya. Bazalwane ngisemkhule wena singamsondisi. Umthetho wakhe akasonti. uNkulunkulu fanele alawule obomini bakho, alawule ngisho ngekho umuntu. Amen. Ingozi umoya ngcwele ovuswa mhla uyisiya phambi kwabantu. Ngoba mawuza njalo uyamyuza. Ngiyazi usuzongifuna ke namhlanje ngoba kuthiwa wena ozoma phambi kwabantu. Ngiyazi. Ake umoya ngcwele akona umshini wokugenqa abantu ukuze uprove ke ipoint ukuthi wena upowerful. Akuyonto zokufakazela la khona abantu abaningi abasemsumweni ngcwele bathathi ithuluzi lapho uzobafakazela ukuthi baye ngamagiant. Ungcola kanjalo. By the way, he's not your friend. He is your God. Amen. Athi manje hey madoda ngaziwa ngufire phela. Mhlawumbe keep my instructions. Sahlangana emlilweni singahlangananga ekulaleleleni. Amen. Angikhuluma nawe njalo. Libikele ligama ezokhipha manje kodwa lizobalihle. Kahle kahle ipulpit li-result yomdlelwane enabo nenkosi. Amen. Akuyona indawo ngeke umfunele ukuza lapho. Ipulpit liyisithelo. Yeah. Isiliva negolide sinalo kodwa lokho esinakho sinika khona. Isiliva negolide sinalo kusho nabazalwane kodwa sinakho sinika kusho lento sinika yona manje into esinayo. Ngegama likaJesu sokuma kusho lento ila active sinayo. Asicabangi nje basifika manje phela cha ikhona. Build a very strong relationship with him. Umoya ngcwele uletha ukuthi umntwana. Angiyelwe ngiyashumayela bafuthi ngingaphathekanga. Mawuthi umntwana kaNkulunkulu isindisiwe, uJesu uyamazi bazalwane ongenzela umusa, that one is good. Ungabiyeki, nami ngiyakwenza. Kodwa umoya ngcwele fanele afakaze. There's one big guy in the Bible. His name is Job. Leandro du Job. And wamzalwane wakwafakazelwa izulu ephule. And afakaza kwi-camp ye-enemy. Lathi amahlaka ayiqaphele inceke yami uJob. Akekho umuntu onjengaye emhlabeni. Ndoda emesabayo uNkulunkulu ebalekela okubi njalo. Umuntu olungile kusho izulu. Asithandazele usifakazele umoya ngcwele ngoba lithi iBhayibheli uyena usinike identity ongenayo. That's number 2.
Number 3. Ongokugcina mase sibambani lo come no come lapha sofundile. Ngifuna sibambe lo mase sithandazana. Number 3 no. Ngicela umfundela uJohn 16. Kodwa ngezathi niyezwa yazi. Ngiyasola nje yazi phela kona abantu abavula basotha bayezwa. Niyasolisa. Verse number 13 come. Kepha nxa esefikile yena umoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso. Point number 1, umoya ngcwele sefikile leli Bible uza kuniholela message ni Bible bathandakalo kulo lonke ini bathandakayo kulo lonke ukuthi ayikho ipart nengxenye yeqiniso yokugejwa. Ayikho ingxenye yeqiniso ozolahlekelwa yiyo. Awuzukuba njengomese umoya ngcwele kuwe. Ube bukhali ngapha ube buthuntu ngapha. Uyoniholela kulo lonke iqiniso. Nithule esontweni yazi. Amen. Phela yazi challenge enisibhekene nayo ebandleni ukuthi ibandla lazi iside lelodwa leqiniso. Ufanele lokwazi uJesu ukuthi uyayithethela izono wazi lokho kuphela. Ungakusamazi ukuthi uyaphilisa. Uthothi iqiniso yilo kodwa uwazi ingxenye yodwa nayo. Ungamazi ukuthi uyayiphilisa nezifo. Nithulele nandini. Amen. Angithi mase ngisho kanje ngathi uthi nginamanga kuwe. Manje uJesu uyayithethela izono angithi? Amen. Angithi? Amen. Uyayiphilisa nezifo. uJesu futhi yena lo unamandla phezu kwamadimoni onke. Amen. Ayikho imibuso namandla enamandla phezu kwakhe. Amen. Amen kwa? Amen. Unamandla futhi okuxosha inhlupheko. Amen. Mawufika kuJesu uyithethela izono zonke. Alapha izifo zonke. Akhiphe imoya yonke. Aqoshwe ukuhlupheka konke. Usuku possible umuntu ofika eqinisweni lika Kristu ukuthi asindiswe athethelwe izono, kuphosela ukuthi aphiliswe ifeni, kuphosela ukuthi akhululwe emandleni obumnyama, aphinda akhululwe kwipoverty. Lalela, niyasi icrash iphuma. Uyayibona eside yeqiniso ongayikhona uyobanjwa lapho. Manje umoya ngcwele uyakubamba kudonsele kulo lonke iqiniso. Akuyiqiniso nokuthi izono ngiyayithethela woza la mkhomisa kulo. Kuyiqiniso ukuthi amandla omnyama ngaphansi kwenyawo kodwa ngithulele manje. Onomthothi nomkhovu nabathakathi nomoya ukuthwala ngisho nomoya wane akunamandla phezu kwakho. Uthi yes, athi thank you. Lakhona lokuthi uthi yes, akhiphe. Asibamba kenala. Mina nginamandla okuyiphilisa zonke izifo, ngiyathola ubuhlobo lesifo. Cancer go down nginamandla okuyiphilisa. Wabamba lokuqinisa khiphe. Hamba yokufaka 10 nishabe 12 isiqaleni sesasikade singakanani sokuhlupheka nishabe ukudwebula intwana ekhaya emphumelele umuntu kodwa mina nginamandla okubreak iqaleni so kuphumelele umuntu ephumele ngisangafundile ayinuke ngena class ngena school aphaka mina manje ukwenza lokho. Manje lithi iBhayibheli uyisebenza ngamoya ngcwele ukukubamba akholele kulo lonke. Hey! Awu, ethula isonto yazi la ngoba la khonza khona. Alikhe liyazi ekuhlangela ngifuna ukuvela ngamoshumayela khona manje usukhona ngibawuthanda ngapha. Listen. Umoya ngcwele umsebenzi wakho ukubamba ibandla kaNkulunkulu aliholele kulo lonke iqiniso. Ngoba into efanele siyasilimaza ukuthi sazi indlela yodwa yeqiniso. Kanti bathandekayo, we need to know the whole truth and the full truth. Kodwa khona bathandekayo, ngiyanqaba leli vangeli alifuna ukuthathela amazono kuphela. Bese liyanqaba, liyaphika uphiliso wezifo, liphike ukuphumelela, liphike lithulele bathandekayo ukukhululwa kwabantu emandleni obumnyama.
mina ngiyavuma ivangeli ukuthi uyayithetha isono, uyayiphilisa izifo, uyawaqosha amadimoni, uyaphumelelisa nomuntu. Ithule kuphosa ukuthi uphumelele mawusindisiwe kuyintaba kaNkulunkulu ungahlupheki. Ngabe ngimncane manje sengimdala, akaze ngimbone olungile eshuka uJehova, nenzalo yakhe iyesona into ezoyidla. Kuyintaba kaNkulunkulu kuKristu Jesu ukuthi impilo yakhe ibe kahle. But let me say that the Lord will look at it. Yes. Yo. But I'm not going to say that the Lord will walk on. Hey. God. Fana umuntu oshaya iqiniso lempumelelo. Nithanda kabi ngathi ukukhola kangcono. Hey. Ushaya impumelelo. Yeah. Njengoba ukuhlela endlini, sakakhoza ebukhazikhazi. Ngiyangixosha uNkulunkulu. Associate uNkulunkulu ukuhlupheka nosizi. Kodwa ngizolwe manje noma ngingalala mina right. Ngizolwe manje. It is the will of God. Iqiniso ukuthi inkosi kumele uyikhonza. Simesaba uNkulunkulu, sikhuleka siphumelele. Simesaba uNkulunkulu, sikhuleka sibe demon free. Simesaba uNkulunkulu, sikhuleka siphile expand. Nithulelane. Kuyintaba kaNkulunkulu isifo semzimba lokho sikulungane. Kuyintaba kaNkulunkulu ukuthi uphile emzimbeni. Hallelujah. Akhona ukukhola kahle. Angiluna kami kodwa sintando kaNkulunkulu yakholwa. Awulali. Angisho ukuthi uma ungalali unesifo esikuhlaselayo ngoba ungena umzali wangempela. Ngithi akusiyintando kaNkulunkulu. Amen. Fanele sikholelwe kodwa ngoba into esilimazile more especially the black people. Abazana abamnyama indle emnyama thina sinento leqinile. Silinyazwe ilento ukuthi khona ama-side amaqiniso. Esilwa nawo. Yeah. Sashadisa umoya engcwele neside elilodwa. Kanti uthe uyokontrola kulo lonke. Bahlupheka abantwana bethu. Sathi ivangeli. Sathi thina sazi ivangeli thina. Lento yini? Yeah. Senahamba ngemoto manje ushomaye. Thina besinqamula la siya eMaritzburg kuphumela. Lokho ngisuke ngolesithathu. Ngizama ukuza la. Abantu ngizothini uma ngifika la. Kade ngihambe nginqamulela. Awu. Follow up before I close. I'm preaching these days. The Spirit of the Lord laid in my spirit because because mina ngiphi message mase ngiyishumayela. Futhi ngenza isiqiniseko ukuthi angidluli kuyo. Ngabona uma ungakayizwa into engishumayela kusho ukuthi ngisazoshumayela. Ngayishumayela message eyi-1 iminyaka wonke. Angimeme omunye ngishumayele yona. Athi uyamema nothatha, "Oh mema uyazi lo uzokhuluma ukuthi ukuthi mntwani." Inkonzo ngenkonzo. Amen. Inkonzo. Ngiyafuna ngishumayela ukuthi bangimema lapha umakhelwane ngiphinde exactly like that ngishumayela. Amen. Injobo kunjalo ngishele izibonelo zakho. Abona futhi Bathi zithi ngalo umfudumeze ukuthi naye bathatha amadumbu. Kuphinda indlela right ne-powerful yokufundisa. Kodwa manje uma usumdala awusamncane usafuna uprove ipoint angithi. Usashumayela ukugcwalisa idayami uzobona ukuthi powerful. Lo muntu uphethe into eningi enkulu. Kanti into usize bento abiyona into eningi oyishilo. Nehlukahlukene oyishilo. I-weight kulento kade uyisho. Shiyane kg. This day, all of us, I'm close to secretary.
These days, umoya ubeke emoyeni wami ukuthi let us teach. Sifundise ibandla ukuthi ukhonzwa njani uNkulunkulu umesaba. Ekubeni uphumelele. How to fear the Lord in abundance. Umesaba njani uNkulunkulu? Unayo into oyifunayo. Umkhonza njani ekuphenduleni? Sebafundisile abantu ukuthi ukhonzwa kanjani uNkulunkulu enhluphelweni. Sifanele sitrain abantu ukuthi umkhonza kanjani ayisekhiphile. Khonza njani ufuna umsebenzi angakuniki sikutrainile lapho kodwa umlandele eduze nasenhlophe safundisa safaka ingoma saqamba ingoma ezinhle eziqinisayo ukuthi umkhonze noma unedictrine kodwa ungaqashi sasa sikhoza ukuthi ngeke ilanga uyoqashwa lo kuthese qashiwe yangangena isubject yokuthi usuqashiwe ke manje sesikhiphile osizini sophumile manje kubekezelele usufikile wena kade ufuna ukuya kulo uyiphatha njani umsaba njani uNkulunkulu umkhonza njani umoya ulahlekelwe inamba nini abazalwane ngeinsuku zokuphendula abanye baphendula basathandaza namhlanje abanye baphendula baye ukuzila ukudla abanye sephenduliwe uthuya uNkulunkulu yami uJesu yamgcina umuntu omusha azaphumelele esho ngoba sengene emshadweni abanye sabagcina inkonzo yabasayigcina mhla sebaphakamisa futhi wena nolosu umfazi nendoda sasibalisa na ministry abasahlabela ingwane yami njengoba ivutha kangaka nje mike yakuthola I'm prophetic yasho mike yakuthola sayimisa la ngaphambili kwathi usumfazi nendoda siyabhalelisa kulokho akuvutha lokho usezoba ummem no mem kaJesu usebaba izothe singasazi kanti umphumisi lo kufanele afake iwingi iqwebezela hamba yongena kuma-worshipers athi bodephe nabafo kunjani na athi bandikhathazwa urhulumane na athi khona imitholo yenu yobalula athi niyoyibamba ngalini indlela inika intombazane ngoku ngoqwebezela kanti shada ngomhlaka 16 sinike uhlelo isanye kwekwamoya ngoba umuntu is another generation ezokhonza nokusithi blessed sibabonile abantu bekhonza behlupheka besuluza behlupheka bethanda sebenikela behlupheka babusisela akhothame kuye manje usiyasebenza usiyasicheke enkonzweni kuze singena nini usubuza usayazi inkonzo ngena nini manje ya ngizobheka ukuthi phela ilezi insuku umuntu ulale khathala phela umsebenzi usiwenzayo I only have Sunday. Ube prepare into zami. Kahle baba, you need to understand. Understand what? Uzofisa ukukhulumisa ngomuntu ongekho right. Uthi yasikhumbula ungakasebenzi. Yes, we miss the real you. Uyazithandazela manje ngiphethe ukushumayela. Uyazithandazela ngithatha ibantwana bami njengoba nibamba inkozo kanje noma uNkulunkulu eseniphakamisile. Uvela upaka imoto yakhe ebizayo la iminyango wehleke ngempisi mntanami ujaha isikhathi se-worship team ikhathi isikhathi se-intercession uyehleke ngempisi emoto ujaha i-intercession ujaha ukuyothandaza ugijime ungemuva angekhoje nawe angekho fana nawe uyehleke emoto ebizayo. Nobody has changed.
Afanele kufika imoto, kufika isibusiso, kufika umshado. Uhamba ugcoba. Asintwana. Abana wakhe solo kuhamba kahle. Seshadile but bakuthethiswa yena manje. Yazi ngisho ngahle manje I'm close to 20 years manje ngishadile. Mina ngahlanya ngingakasindiswa ngingakashada ngahlanya ngavele ngawestern service. Ngishadile. Koskazi wami wathi ngishade nohlanya. Yeah. Abana nje ngishade nomuntu ohlanya. Mina nje awufuna angizojova nje. Awuzongijova ngama uzonginika iphilisi lokudaba sokuhlanya nje hlanya west. Yes. Ngo test twaka uposhata pataya. Tufungo drikundi katebash. I'm soon is supposed to be